Keep on going forward. Hey, when I'm reset to me, restart, readjust, center. Because I can't replace what God, actually I can't repair what God is trying to replace. So if one door closes, another door will open up. Go to Jehovah for the 7. Little God has the ability to open up 7 more doors. But service, and we are under the sound of my voice. But 7 more doors are opening up in the name of lithi mabasuke mara bageda ukubona amanzi Constance ababayo babona uNkulunkulu ashintsha amanzi ababayo abamnandi aphuzeka, right? Basa celebrate lokho lithi uNkulunkulu wathi hambani, bathi nabaqhubeka bafika kwenye indawo ekuthiwa kuse Elim. Babafike bahamba ehlane labantu enkulumo, nabafike Elim bathola kuna 12 streams, actually 12 wama fountains nabaye Elim. Bebangahlala eMara mamkhizi, bebangahlala eMara ngoba emanzi bengaphuzeka. Amanzi akhona bekenza njani? Abephuzeka. Kodwa uJehova athi qhubekani nendlela, qhubekani nendlela ngoba lokho enikubonile kuvela endaweni eyodwa. Baningi kakhulu ukuthi ningaphuzela endaweni eyodwa. Kunendawo 12 fountains, 12 tribes, 12 fountains, 12 tribes. There was everything and something for every tribe. There was a fountain for every tribe. 12 fountains, 12 tribes, 12 fountains, 12 tribes. That's what umndeni wakho uNkulunkulu kunento athi makawuletha kulomhlaba chance wayilungisa, walungisela just specifically for umndeni wakho. 12 fountains. Ungakhazwa amanzi aseMara ebeka baba asabamnandi inkinga eMara niphuza nibe baningi, kodwa Elim every tribe has got its own fountain. Funa sekuthandaze uthi baba ngicela ukukhomba kwami ngoba ngiyabona ukuthi lana siyaloyana ngoba siseMara sisuke sayibona sonke lento awuholele. The fountains. Sikhala sami leJehova, sikhala sami, sikhala sami, ngifuna isikhala nabanye abantu. Sikhundla sami, indawo yami, angifuni asibe khona abaningi. Ngicela kwami, angifuni ukubamba nabanye abantu. Ngicela kwami to hate wathi asehlane sekavalile uAbraham emuva, wathi ungasabuyela mfazi, ungasaphinda ubuye lana. Umntwana abraham wathi heka hamba, Sara sala, lithi bakhala ehlane, wathi uJehova yemfazi naye manje fountain eyakho nomntanakho. I prophesy ubabe simkhonzayo okunegama lakho uyakuletha, okunegama lakho uyakuletha, bomndeni wakho uyakuletha in the name of who I love Jesus. Tabonga mthanda uJesu wenzani. Ngihlela nje. Ngicela uJehova ukuthi ngeke ngihlale phansi ezulwini. Ngihlelele into ekumele ngiyibange nabanye abantu. Ngiphinda futhi ngithi mina ngeke ngihlale phansi ezulwini. Mina my prayers are different child. Ngicela ngitshela baba ngeke nihlale phansi ezulwini ngihlangane bese ngilungisela into eyongifakela ihlazo. I choose not to believe ukuthi lokho kwami. Lokho akona kwami. Kube bekwami bekungeke kube so. Ngayilwela into yami kodwa kamele ngiyilwele forever. Ngiyabagisa labantu. Ngayilwela into ethi wena mina lithi manifike eKhanani niyothola ezinye izizwe nilwe nazo niyikhiphe kuyandawo ngoba God has taken the place and given it to you, but they didn't fight forever because it was their promised land. What is promised to you may start with a fight, but it will end with favor. It might start with a fight, but it will end with favor. 44.
Isaiah verse number 24. Let's read that verse. Someone say Makaya. Sana te me. Oh, shoot you, He's God, he's us, he's God, he's God, he's God. What can they be? The series of Masako, they begin a hako, he's a mover of mountains, he's the door opener, he's a giant slayer, he's our God, he's our God, he's our God. I'll see you, usho Jehova akusho umfundisi usho bani uthini ubaba umhlengi wakho wabumba kwasesiswini yeah uthi nginguJehova owenza konke owenza konke Jehova owenza konke yini inkinga yakho yini inkinga ukhaliswa yini uNkulunkulu owenza konke bize uyasabela bize uyasabela Mbize uyasabela amazi ukhaliswa yini abona simbiza umnandi simbiza baba sihlangane ukhona ungabiswa lithe hlane bekayiphila ufaya ya emini lithi bekayisika yefu siyambiza ubaba noma singahlasele kanganani sibiza ukhona singambiza ukho sethembelena baneyibhaku baneyigujana zaba nabosgujana baneyipolyansi no Jesu sino somebody so Jesus sino Jesu baba
Somebody shout Jesus. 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 I'm not Jesus. Mina ngino Jesus. Mina ngenda ukuthi ngilwa nomuntu omdala kangakanani. Noma ngazangibalela mana. Yo, ngisekama. Ngisekama. Saliwa namanje kulwa nakhaya. Kulwa nakhaya. Ilwa nabalwa nam Jehova. Ilwa nabalwa nam Jehova. Ilwa nabalwa nam Jehova. In the name of Funda ngoba soze silahleke. Oweneka izulu yedwa. Nowendlala umhlaba ngokwakhe. Ya. Oshafisa izibonakaliso zabaprofeti bamanga. Ya. Enze ababhuli ukuba bahlanye. Ya. Obuyisela emuva abahlakaniphileyo. Enze ukwazi kwabo kube ngubula. Ogcwaliswa izwi lenceku yakhe. He confirmeth the word of his servant. This is Romans 10 when you are the servant of the living God. There is a manje selithini selithi izwi la uNkulunkulu engimthanda lithi ugcwalisa izwi lenceku yakhe. Because if I understand ukuthi ngwaJehova, I know ukuthi emlomeni wami kunezwi. Listen, I will raise a prophet amongst you, right? Listen, I will make sure that I fill his mouth with my words. So if I'm a son of God, la phuma izwi. Nangishilo ekale ngathi kela singa mambonana singanaki lokho kwenzakalayo. Sikhumbule ukuthi mina nawe sibasezulwini. Sikhulume izwi. Sikhulume yabona ukuphila uyaprofeta. Ukuphila nokuphola uyaprofeta. Ukuphumelela uyaprofeta. Inhlala kahle uyayiprofeta. Lento uyayikhuluma ku-atmosphere yakho. Umsebenzi uyawuprofeta. Into zakho ukuthi zibuze zihlangane uyaprofeta. Lento la amandla okuphila nokufa selimini lakho. Lento uyayiprofeta. Angazi ngikhuluma nobani. The level of excel ngayo bawukhala inyembezi. Level of excel ngayo bawukhala inyembezi. Abakuzondayo basedlalile ngoba lento zanayo ayikaze yabona ayikabhalwa naphansi. Lento sazoba yiyo. I'm telling you ayikabhalwa naphansi. Something great is about to happen in the name of. I love the fact that he confirms the word of his servant. Kube bese wenzani? Afeze ukululekana kwezithunywa zakhe. Noma singahamba siye ekhaya. Uqaleni umsebenzi uzofeza. So ngaya mawufuna. So ngaya kufemba nababhulayo. Let mawufuna ungaya. Abangese ngibambe imali yena. Yasusu. So ngaya ungazi yena kodwa leBhayibheli lithi nje uqalile umsebenzi uyofeza. Sebagabela into engekho ngoba lithi uqalile uyofeza. Yena nje ube lokhu nje athi kufesi. Uthi usathandaza athi kufesi. Ayangiyeka mina. Uthi usathandaza kuba bathi wenze njani? Uthi usaqela athi lubaba. Yazi ngiyeka mina. Uvela athi kufesi. Angazi uphethe list ba. Request bani oza nayo namhlanje. Mina ngiphethe nje elodwa igama kufesi. Hey, kusiyakwenza anginako kunye ngithi kufesi. Ufasi ogulayo afuna ukuphila ngithi ufasi. Ufuna umsebenzi ngithi ufasi. Ufuna impumelelo njalo ufasi. Ufuna ukubuya kuJehova ngithi ufasi. Othakathiwe ngithi ngakhathazeki ufasi. Ento bayikhulelela uyizwile ubaba ufasi. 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 I wish I had Christians here. Ufasi. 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 In the name of Jeremiah 1 verse number 12. Let's support this position. Jeremiah 1 verse number 12. Ngiyaphinda futhi ngiza kwethu ngoba qala ukungibona anginaso isikotela enganginikeza sona.
anginafuthi namafutha ngamleza wona ngilazi nje kuphela nginawo kunye nginojesu kuphela. I have the word. I have the word. Baba lithi izwi la ihlaba inhliziyo lami kungisuka eduka kwami kodwa lisho njalo kuphela liyasho ukuthi izwi liyisibane enyaweni zami bese liyokukhanya endleleni yami. Athi uDavid Psalms 119 athi izwi lethu ufakazi izwi senhlizweni yami athi down by the verse athi ngilonda izwi lakho phakathi enhlizweni yami. Athi Jeremiah 23 athi lingumlilo lengaphakathi ngifuna ukuthula kodwa lezwi liyafutha lingaphakathi. John 1 verse number 1 lithi izwi beka uNkulunkulu izwi akuNkulunkulu izwi beka noNkulunkulu lithi akukho kwadalwa angadalwanga ngezwi. Konke sikubonayo kwavela ngendaba yezwi. Bibheli wathi agibela umkhumbi kwavuka ulwandle lwalwa nabo lithi wavela wakhuluma izwi basekezwana waletha abagulayo lithi wakhuluma izwi basebayaphila. Liyisibane baba liwumlilo. Athi Jeremiah lithi intolela mnasi ndayiniki athi izwi baba hlaba badalwa ngezwi in the name of Jesus. I only have the word. Guys, abanye benkosi yami bathenjisa izinto eziningi. I'm now a product. I am a product of the word. No, I don't have products. Uphuma lana nawubonile lekitafula la ngaphandle. Not a product yalakhaya. Uphuma lana thatha I'm not a product. I'm the product of the word. Akhiwa ngezwi. Akhelwe swini. Futhi ngiyohlala lapho noma ngihamba kodwa ngibe ngihleli lapho noma hamba phinde ubuye. I'm a student of the word. I'm the product of the word. I'm empowered by the word of God. Tabani msiphi simo baba? Siveza izwi. Sasikhonza esibhamba. Zange sabe ukusho ukuthi I'm a man of God. Wamnana ndaba nokufa. Yayafela lento ngiphetha ngisabi namanje. Nawe ngiyakutshela siphila ngezwi. Siphila ngalo. Bakhulumayo thina siphila ngani? Only the word of God. He said. Ngiphila. Lona lodwa futhi lona lodwa mama. Lona lodwa. Jesus. Let me beside still waters. Kobe kandalam lo mafuta hamunya ndebe ibe no gikiki. Hadayibuka snaza. It is release buko baba siyavela. I am fearfully and wonderfully made. Ngimanje ngiyas ukuthi I am fearfully and wonderfully made. Psalms 139 to David ingabaleka ngephi Jehova uthi noma ngebe umnyameno kunzima uthi nguthola khona noma ngigibela amafini nguthola khona uthi ngizungazile ngaphambili nabasemva. We serve the living God, empowered by the word, empowered by the mina nkosi yami isuku ngizogcina abaprofeti abakhohlakile kangaka. I know I'm the only prophet ngeke kuvele ngisho nenyanga eyodwa yathi ngithwasisa mina. Ngiyakholwa ukuchallenge abathakathi ngezinyanga nezangoma ngoba ngiyazi ukuthi le nto endinayo ayivelanga endumbena, ayivelanga ngomuthi, ayivelanga ngento zomhlaba. Baba thina sadibana naye, thina sezubiso salande asithwasana siba sesulwini. And we live by the word. We live by the word. So that is why my will is his will. Will is his will. Angenza intando yami, ngenza intando kaJehova. Angenza okufunwa yini, ngenza okufunwa uBaba. Azathi uJesu konke ukukhulumayo yiloko engizwa uBaba akukhuluma, engikwenzayo yiloko engizwa ngibona uBaba akwenza. Sina senza lokho akusho. Noma abantu bajabula, awukho disco la. Awukho
disco njenga last week ngathi angizange Nkosi yami ngetruck la ice cream ukuthi ngizele kuzonikeza into ezimnandi uletha izwi Imagine Hezekiah chapter number 3 iBhayibheli lihlala imnandi emlomeni lalifana nezinyoni kodwa lalibaba malifika ngaphakathi eswini izwi ke lelo encwadini ya Revelation chapter number 5 lisho the same thing ukuthi alidla izwi kodwa malifika ngaphakathi aseliyaguquka seliyababa manje malifika ngaphakathi. That's the word of God. That's the word of God. Akakho umuntu ongakwehlulekisa ukuthola izwi ngoba ngavela ngakuphi esilonke ezumile ezwini esilonke ezumile ezwini wazathi uDavid encwadini ya Psalms I believe it's 5 if not 7 what if vindicate me O God and check if there's something wrong with me. Ezothi umuntu yasikelela kuJehova athi vindicate me O God. Wakhuluma lokubhala Lamentations incwadi yasibili uJeremiah wathi baba hlola inhliziyo yami uhlola ukuhamba kwami uhlola indlela zami mangabe ngilahlekile lithi ungibuyisa Jehova. Uyasikelela nomuntu ukubuyiswa uJehova. Athi uDavid ePsalms 51 wathi create in me O God a clean and a pure heart bese uthi restore the joy of my salvation. Uyizwa ukuthi sinoNkulunkulu ophilayo uyakhona ukubuyela kuye indlebe zakhe Nkosi yami ziyezwa funda lapho conscience bawoze bakhala. Jeremiah 1 verse 12. Verse number 12. Wayesethi uJehova kimi ubone kahle ngokuba ngiyakulilinda izwi lami ukuba ngilenze. Nayo into engenza ngoJehova akayikhuluma into he make sure it comes to pass. He will perform it. Abantu benisheshe niyeka msenduzana bangakuye lapha manje ngibona ba blaster ubuke ukuthi ba blaster kanganani ukuze bafike lahleni ila ungabona khona ukuthi ufuna ulinde bangakuye manje ubona ba blaster ubona ba blaster khona ubona ba blaster. I'm telling you the truth bangakubona ukuthi kuthatha isikhathi eside kanganani ukuze bafike la kunelahle khona ubona ama trucker ayaphansi ama dump trucker kuze kufikwe la kunelahle khona bangabuka boba kusibiya ukuthi mabasika ilahlele ngaphansi bahamba kanganani ngoba bayazi ukuthi ngeke uyithole into ene value phezulu uyithola phansi. Ubaba will perform it. Onesuka kujahile wena nase program ayine hari ukula ngeke panic button yakho ukupromise button yakho ukupurpose lane yakho akekho panic button uNkulunkulu uthi umpressa ngoba so uyaphenika izilwane nezipoliyana wasilanda seziyakuvukela bese uthi ye Jehova bese kathi uyogijima usawulungisa ukabanga kwakho ukwenza kwakho before akuhlenge uqala bepeace abe peace nawe angazi ngikhuluma nobani la lahla manje ungazolahleke lahla manje the word of God will come to pass. Abanye benu izwi kaJehova ngaselifulfelekile empilweni zenu kunezinto engafuni ukuyilahla lahla manje Number 2 consensus abanye abantu bese basula uNkulunkulu bathi akenzi next kanti kunezinto abangakayivumi ufuna uvume bese uNkulunkulu yenza. Yes, confession imqoka. Confession is important. You can't tell me that you have what we call belief, which is conviction, if you have not confessed. Kala confession uyavunywa na usifihla isono Jehova bese uyabusisa ngakabusisa amasela ubusisa abantu bakhe Jehova udinga abantu bakhe lahla le uyayazi yabheda uyayazi ayikho right kunento ufuna uyilahle kunento mele uyivuma. Abanye benu uJehova akakhona imenzela ngoba nikwazi ukuqolisa awufi mawuqolisa uvela uthi ngiyaqolisa uzehlisa uqolise uJehova ngasa ukwenzile okuningi inkinga asikwazi ukwenza njani. uAbraham na Lot Constance ngizanende ningayazi bengakameli bahlukana kodwa behlukana yaphinda futhi uAbraham nobani bengakameli kwenzakaleni kodwa benza njani ngokuhamba kwesikhathi kuthiwa sekumele ayolandwa futhi sekuzolahleka nabafazi ngengolo ukuthi bahlala ndawonye futhi uyazi kwenzakalani lithi abelusi ngapha baAbraham noLot bayalwa instead uthi uLot athi ngizobalungisa abelusi bami uLot bamkhombe indawo akaqolisa uLot uyazi uLot wenzani uvela uyahamba. Your biggest issue is you are losing people who have power. Abraham had 300 men in his own house. Banda banamandla kulwa namakhosi awu5 kodwa uLot wasuka kumuntu ongamdefender. Polisa abanye abantu akamele uhlukane nabo kumele upolisa ngoba they are covering is helping you to stay alive.
zehlise kunabanye abantu abamehlukane nabo ngoba masuyi-1 awuyindawo. In the book of Ecclesiastes lithi si-strong masime together. Kunabantu enibalahlile kanti bekumele nime nabo. Ngeke ulunge wena uyona i-Apollo ngeke ume wedwa. Ufuna ume nabo xolisa. Kunabantu ofuna uzehlise uxolise kubo ukuze kwenzeke izinto ezinkulu. Lothi bengaqabangi impi bakahlala ka-Abraham bengaqabangi imfuyo kodwa bakahlukana no-Abraham sokucabanga impi. Ngoba manje sekumele ayidefende kanti bakahlala no-Abraham, u-Abraham ebekabhizi ngamasosha abhizi ngempi. Abanye benu kunezinto enizenza manje bengahameli nizenze. It's just that there's no more covering. Enye into ezokulimaza ile xolisa, xoli. Oh my baba kwathule esontweni. Xolisa. Listen to Bible, excuse me, bathethelele njengoba nathi sibathethelele, bathethelela nini wena? uJehova ufuna ukuconfirma aperforme izwi lakhe. Inhliziyo yakho ifasile yenze soxolela. Bona bangaxolisa baxolele. Hlekani umzala nesontweni nenhliziyo engaxoli. Ngabona ngapholi ngipheswe izifo kahle kahle bazana bamele ngabaphathwa izifo o high blood o diabetes o what funa ngiqolise ezinye izifo sibanje ukuthi la inhlizweni nifasile. Angisho ukuthi kunjalo kwabaningi benu kodwa kwabanye benu ngigcine senifika ku depression ngoba anikwazi ukuxolela futhi anikwazi ukuxolisa. Fix your heart. The Bible lithi guard your heart. Lithi out of it uphuma impilo. Izinto eziphethe impilo zihlala enhlizweni. Your problem is awukwazi ukuxolisa. God wants to perform His word. God wants to do wonders without number. God wants to give you the promotion oyikhulekelayo. But accept ungakwazi ukuxolisa, ungakwazi ukuxolela. Forgive. Kana uxolela abantu. Vuma nje ukuthi no, nami ngangirong. Ngiyaphinda futhi lento abanye bengenye indawo ngoba nikwazi ukuvuma. That's your biggest issue. Wrong, vuma. Bengi-wrong lana ngikhulume kabi. Ungazidefend kanti wenza amanyala ne-nonsense. Vuma nje ukuthi ubona la I made a mistake ngakhuluma kabi. Ngiyavuma bengi-wrong. Futhi bangabe athi lo muntu ngisaya kuyoqabanga. Ungalwi naye. Ungani ngoba usaka kuyocabanga kuzaqole funa hamba ucabanga ngoba nawe lento menze yona uyicabangile wasuyenza naye funa yocabanga ungikhana qola ungani naye mvumela ucabanga vumani ukuthi bantwana nibathandi bazali vumani ukuthi ngithanda laba angithandi laba vumani ngoba abantwana bayizwa le ukuthi nina niyakhetha vumani nilungise eli ngoba kunendlela owumthanda ngayo umntwana manje usamthande ngayo bakakutshela ukuthi ma awusamthandi ngale ndlela ungaphiki vuma ungazidefend ivuleka khulunywe nawe kahle vumani bazali vumani lento yasilimaza sifuna ukuvuma sesilindele uDisemba we reconciliation ngeke sireconciliate ngoDisemba kuphela ngoba nafika uDisemba kunendaba ezu78 ezenzeke kuqala unyaka kuze kube uDisemba sesiyoxolela kanjani ngoDisemba nereconciliation ngoba mangiyiqala indaba yami nami ina 72 wama series noma wama episodes uyokala ukuxolela nini ke wena ngoba ngiyothi episode 4 kanunge lento ufuna silungise every month end yasehlula every month end ufuna siyenze every end of the quarter sihlale phansi sikhulume sibhobokelane umndeni onjani ongakhulumi hlangana ngepalish bathi amaphela umndeni ohlangana ngoba sekune palish noma kune push uhlangana lapho ngoba kuhlangana ntambama sekuyodliwa kuphela umndeni uyahlangana kuhlalwe phansi uJesu njalo bekahlala nabafundi bakhe after ke ukushumayela bekahlangana nabo kuhlalwe phansi kudiscusswe hlalani niqolelane nikhulumisane you can't work in a department ningezwani yalungisa God made you and if God made you and God shaped you can't be like this. If you're made by God, the pride of Ivesa ayiveli Jehovah. So to Satan so kalile na ufaka izandla zakhe ifela la. So the pride onalo mono nawo lenkane engapheli ayisaveli Jehovah. Lokuyiphatha budede engaveli Jehovah. Yeah. Sekunento ufuna uyilungise manje. You need God in your life to help you ukuthi uvume. Uvume Nkosi yami phambi kwabantu ongekho right wenze njani uvume Isaiah 55 verse number 11 lithi njengoba imvula ithi mayehla ayihambi ngaka umathisa umhlaba kanjalo nezwi alibuyi lambatha liyawenza umsebenzi. When God has spoken His word over your life, uNkulunkulu will make sure that it comes to pass. It will come to
Numbers 23 verse number 19. Yashesha kamnokuhamba.